Ululubuyile. Man, come on. Listen to the Yo, guys, sesibadala phela thina sesibadala. Hey, 25 years, 26 years. Hayi sesibadala. Sesiyakhohlwa abantu abami. Guess ubani ululubuyile? Ubani ululubuyile? DJ Siqhemeza woKhozi FM. Useyabuya, ubuya ohlelweni lasekuseni. Ni. Well, before nginitshele ngomgosi ono juice engene office boardroom nganitholela wona nganibuyela nawo sengizoniphakela wona manje. Please subscribe in our YouTube channel. Let's grow together, guys. Please subscribe and also put a notification bell so that whenever we post new videos, you get a notification. Guys, ngiyashayisa ukuthi ngiyarola ngiyasheshisa futhi yabo. But anyways, asikho lapha. Cela ni subscribe guys. Okay. DJ Siqhemeza. Sikhumbula phela ukuthi wayeshayela uhlelo lasekuseni lela lithatha after Linda Sibiya exoshiwe ukhosini. Kwaba uyena ushayela uhlelo ivuka Mzansi. Wabe siyashintshwa ke ngezinqubo zasokhosini ezenzeka njalo mekuphela ifinancial year. Ifinancial year yawo umsakazo uKhozi FM SABC iphela ngomhla ka1 May. So currently wenza uhlelo lwantambama noma lasebusuku sithakela isizwe. Lolu sithakela isizwe lalenziwa uNongcebo Mackenzie before. So it was like baswayiphile because uJite Siqhemeza wayenza uhlelo lasekuseni wasuka wahamba yokwenza uhlelo lasebusuku uMackenzie wazi ukwenza lasekuseni. So engathi sekuyabuya futhi bayaswipe ke. Ayi asazi ke abaphathi bohlelo noma abaphathi bomsakazo uKhozi FM ukuthi kusokwenzakalani kubona uma bethatha le inqumo lezi kanje. Kodwa uJite Siqhemeza useyabuyela ohlelweni lasekuseni ivuka Mzansi. Angazi ke noma usazothi isidlo sasekuseni nini. Engicabanga ukuthi ayilela khama bengashayi khona. Bengashayi phela sokhumbula ukuthi lona lo hlelo lasekuseni melenziwa uJathu Godo lo osamisiwe namanje. Nongcebo ke Mackenzie. Sokhumbula phela uNongcebo ukuthi uhlushwa nje ipride nendlela okuyiphatha. Akamazi somunye umuntu ngicabanga ukuthi wakwazwamiswa isikhathi eside nje kulona lolu hlelo ngoba kuthiwa engasisiphakeme kakhulu. Engasephakeme kakhulu untombazane. So ngicathi isona sizathu lesabasakaza abathathile bamphosa le emuva ohlelweni lasebusuku. But bafowethu hayi mina ngibaza abantu abaphathi bokhozi ukuthi ngoba yabo ngoDecember kunohlelo abalenzayo lento leyo ukuthi asayijika luhle kakhulu ngoba lisuke lihlola abasakazi ukuthi bangakwazi ukugxila kwezinye inhlelo noma bengangena bethi khaqani kwezinye inhlelo. Guys, akekho umuntu ongalalela ngokhozi kulo December siphuma kuona. And uzovumelana nami umuntu kuphela munye kuphela umsakazi oshaya into ecofeme. Lihlophe the radio DJ. Lihlophe the radio DJ. Mina ngokwami mengizothi uLihlophe akathatha uhlelo lasekuseni ebe ne co-host yakhe. Noma ethatha uhlelo lasemini i12 to 3 cafe ebe ne co-host yakhe. Uyashaya iredio lwampana uyifuture lwampana umsakazi uKhozi FM. Uyashaya iredio lwampana ngoba uyazi ukuthi ama links akhe uwenza kanjani ebe mafishane mase dlala ingoma. Qedile. Hayi bafowethu angani noma ubanje ngophondeni mfokahlophe. The radio DJ. Thank you so much. My name is Kukomo. Please subscribe in our YouTube channel. Nkulunkulu anibusise.